Sanibonani bafundi, siyanamukela kwi-Alternative Learning Academy. Ningakhohlwa bafundi ukuthi manilalela ama-videos ethu, niphathe ipeni nephepha, wenze sure ukuthi uyabhala phansi yonke into esikhuluma ngayo ukuze ihlale emqondweni wakho, ungalaleli ungathi ulalela isitori. Namhlanje sikhuluma nge-history ye-DNA, ukuthi i-DNA yatholakala kanjani, itholwa obani, kuze kube nale esikhuluma ngayo uma sikhuluma nge-DNA, kwasukelaphi. Okay, umuntu wokuqala owaqala umsebenzi la kwaku-Erwin Chargaff, owathola ukuthi i-DNA inama-nitrogenous bases awu-4, right? U-adenine, u-thymine, u-cytosine no-guanine. Alright, and then kwase kulandela uMaurice Wilkins no-Rosalind Franklin, owathola ukuthi i-DNA ine-helical shape. Alright, and then obalandela emva kwalokho uJames Watson no-Francis Crick, who produced the first model of DNA by realizing that the DNA, the bases were paired. Bathola uJames Watson no-Francis Crick ibona aba-create imodel yokuqala esikhombisayo ukuthi i-DNA ime kanjani. Okay, so iqala ekuqaleni uProfessor Erwin Chargaff wathola ukuthi i-DNA, wenza ama-analysis e-DNA, wathola ukuthi inama bases awu-4, u-adenine no-thymine no-cytosine no-guanine. Mayethola la, athola ukuthi every adenine in a DNA molecule ilingana no-thymine, wathola ukuthi every cytosine ilingana no-guanine, kodwa wangacabanga lutho ngaleyo nto ekhanda, kodwa wabona nje ukuthi hayi, it looks like every single time in every single DNA molecule, every adenine is equal to thymine, every cytosine ilingana no-guanine. Alright, so but he wasn't sure ukuthi kwenzakalani ngaleyo information. Kwase kulandela uRosalind Franklin no Maurice Wilkins, bona abathola ukuthi i-DNA ine-helical shape. Masikhuluma nge-helical shape, sikhuluma ngento nje engathi injenge-spring kanje. Bathola ukuthi nope, i-DNA imi engathi iyi-helix. Alright, nalapho still bengahlanganisi ukuthi kanjani, kwenzakala kanjani. Kanti kuzothi u-Erwin Chargaff eye eCambridge eyokwenza i-lecture, eyokhuluma namafundi bakhona nama-scientists akhona ezikwenzakala ema-university, kwaba khona uJames Watson noFrancis Crick, bamlalela ekhuluma about izinto aseyitholile yena nge-DNA. Alright, bona babese Cambridge University, so bamlalela ekhuluma ngokuthi every adenine ilingana no-thymine, i-cytosine ilingana no-guanine. Baphinde bafunda iphepha elabhalwa uMaurice Wilkins no-Rosalind Franklin elithi DNA iyi-helical shape. So basebenza-ke for iminyaka emibadlwana, bathola ukuthi i-DNA ayisiyo i-helix kuphela, but iyi-double helix. Alright, base bethi the reason why ikwazi ukuba i-double helix kanje, base bethi ngoba u-adenine no-thymine kusho ukuthi ba-bonded together, that's why be-equal. So ibona bokuqala babona ukuthi hayi bo, the reason why lezi zinto ziwu-two zi-equal is because zihlangene, kusho ukuthi uguanine no-cytosine nabo bahlangene, that is why be-equal. So base bekwazi ukuqhamuka nale idea leyo yokuthi i-DNA iyi-double helix. Alright, bese kuba ukuthi okay, masikhuluma nge-function ye-DNA, functions of DNA, yenzani i-DNA emzimbeni womuntu, yini umsebenzi wayo? Eyokuqala i-function ukuthi i-controller i-functioning of the cell, in charge of izinto ezenziwa i-cell, ukuthi wonke izinto, zonke izinto efanele ngabe ziyenzeka kwi-cell yomuntu zicontrolwa i-DNA, ukwenziwa kwama-proteins, ukwenziwa kwezinto ey'ningi, control i-DNA. It controls protein synthesis. Protein synthesis into esazokhuluma ngayo, ukwakhiwa kwama-proteins, ukuthi imaphi ama-proteins afanele akheke ekhaleni lakho, imaphi ama-proteins ekufanele akheke ey'nyaweni zakho, imaphi ama-proteins ekufanele akheke ezandleni zakho. Zonke lezo zinto lezo zicontrolwa i-DNA ekulawo ma-cells. Okay, bese kuthi okwesithathu sithi stores hereditary information. Hereditary kusho ukuthi into ethathelekayo, ufuzo. I-DNA igcina izinto eziwufuzo. So for example, uma unamadlebe afana nawama wakho, ingoba wathola i-DNA yaleyo information leyo yalawo madlebe from uma wakho. Uma unamehlo kababa wakho, ukuthi ubaba wakho unamehlo green noma amehlo brown noma amehlo grey, whatever the case may be, kusho ukuthi wathathe from ubaba wakho, uthola i-DNA kubaba wakho e-code-a for lawo mehlo lawo. Uma kuwukuthi uney'nyawo ey'nkulu njengobaba wakho, kusho ukuthi uthole i-DNA e-code-a for iy'nyawo ey'nkulu from ubaba wakho. So i-information iphasa kanjalo. Asithembe ukuthi kusizile lokho, kunisizile lokho. Cela ni-like, ni-subscribe, ni-share ividiyo yethu nabangani benu.